hawu yeyi uyabona ngci uyabona ukukhohlwa ngci siyaxolisa. Uyazi kwenzekeni ngo-2023 besenza i-handover yendlu kamama owahlukumezwa ziy'khukhula zika-2022 la eThekwini. Ube lapha ehholo eMpola, samthatha sawumakhela indlu le kwanyuswa, sisizwa yisonto elizinze la eFlorida. Kulona isonto ngoba i-funding yonke yaphuma esontweni. Leli sonto leli sixhunywa ubani? Uchaplain uDlamini oyisosha lapha kuSmith Street. Siyaxolisa ngendlela umuntu abhizi ngakhona, sakhohlwa ngci ukuphosta lo muzi. Siyaxolisa ngci. I thank you, asiwadla amandla abantu. Baba, Akesithathe phansi kade simile Nkulunkulu mkhulu. Kwaba khona udaba olwalubuhlungu kakhulu ukuthi kulapha abantu ababebekwe ehholo lapha koDazenhoek. Empola, kusempola. Omunye umndeni vele kwahamba indlu yonke u4 room wahamba namanzi. Manje kunezingane noma zo8 noma zo9 noma zo10. Kodwa okwakuvela kakhulu okwaqavile ukuthi eyodwa ingane lapho kulezi ingane ezincane isebenzisa ngalokho kuyisikhwama ukuze ikhulule abanye nganoma iyona catheter angizazi lezi zinto zesingisi kodwa nje isebenzisa into eyisigubhu. Manje kucindezela kakhulu ukuthi abantu bahleli bonke la ehholo, bonke bahleli la. Mase kufanele ukuthi ishintshwe ingane, izinto izenza la, ugogo wayo izinto uzenza la. Kugcine la nasehholo sikushintshe umoya, uyalwazi ukuthi abakuyona into esingalokhu siyichaza. So abanye abantu bebe ne-discomfort yesibili ngoba mhlambe yesithathu ngoba vele uhlele ehholo. Uhlala nje ehholo kukodwa kune-discomfort nje khona. Uhleli nabantu ongabazi niphoqe isimo. Number 2, sekunento ethi manje kunabantu ogulelwayo, ugulela la. Number 3 funa mayishintsha lo ashintshele la. Udaba lo lesalwenza kuma platforms onke. Alifaka ku YouTube channel, salifaka ku Facebook, salifaka ku Instagram, sakhuluma ngalo. My name is Lloyd. I'm from Inside Church. Should we translate? No. Don't worry. Go with your language. We can hear you. You put subtitles in your video. Don't worry. We can't respond as long as we hear what God says. Yes, amen. So my name is Lloyd. I'm from Inside Church in Durban. Our outreach branch is called the Umthombo Foundation. And so just picking up from Mr. Mswele, we met Reverend Sandile. I don't even know how we met. Through some WhatsApp group. We heard about the community hall in Dasenhoek, and so as a church we wanted to go and see how we could help. First was, as Ms. Mswele said, we started out with food parcels, and then we were chatting to Reverend Sandile and said, well, let's go look at the land, maybe we can help the people rebuild their homes. We went around in Dasenhoek and you couldn't rebuild on that land. It would that would be a terrible thing to do because the next rains those houses would fall down. And so Reverend said, oh well, I know a man called Andile Mswele, and he has got quite a bit of influence, and so Mr. Mswele found this property for us, which was absolutely amazing. And so we got some funding together and we started to build this lovely home. At the same time working with Gogo and the family, getting to know them better, helping as much as we can in every area. So we started out building, we got some contractors, they did quite a lot of work, and then for various reasons they couldn't continue anymore, and so I reached out to Reverend Sandile and he said, well, we've got a whole team of contractors that can carry on with the building. And so I want to say thank you first of all to the Mswele Foundation, thank you to the SANDF. It was really a joint effort where we could all do this together, and just like I said, God collaborating, God moving almost like these pieces together to make this project work. And so the SANDF took over and they just finished up the house, and here we are today. So praise God, thank you to Jesus first of all. This is amazing. It's such a wonderful privilege for us as Inside Church just to
play a part. As you say, what did you say? Africa for Africa. Africa my continent, Africa my home. There we go. Yela so sizothi kokho namhlanje umfowethu nangu uKenneth Nene ngokwamsana noLloyd nami noAyanda sizovula ke la indlu le bese uyakwazi ungena khona ukhona ku social worker nombona egcineni uMagwaza hawu bengibelesela Nkosi yami bengibelesela elokubuza abadlamini kodwa khamba kanjani bawudlamini khamba kanjani hayi ngimthethe fisa umoya kuyenzeka noma ngihambi kalendlela esifuna ngayo kodwa ke kukhona okwenzakalayo so uzoqhamuka ngasigcineni uMama Magwaza Colonel Lloyd, we can just cut your... Angisakhala umama. Amdedela khala eqala. Ngicela azokhala akhala eqala. Khuluma nabantu base-Afrika mama. Khuluma nabantu base-Afrika, khulume noNkulunkulu. Ngiyanibingelela nonke. Ngiyabonga namhlanje nginenyembezi zenjabulo akusezona lezi zenjabiso namhlanje ngibonga kakhulu umsebenzi engenzele wona bathandekayo yazi ngifana ukuthi nibuthe iziphi bese ngiyinto eyalutho nangenza ngawutho namhlanje ngugogo osenomuzi abazukulu bami sebezohlala emzini wami bathandekayo ngiyabonga nalomntwana lo bathandekayo nangu bathandekayo yazi ngangise Grace odokotela bengitshela ukuthi sebezomshintsha manje la enze ngendlela ejwayelekile bathandekayo akuvumanga bathandekayo uwavuvuka lisisu kwaphoqa ukuthi odokotela baphinde futhi baqale phansi bamphindisele bathandekayo ngiyabonga kakhulu umsebenzi engenzele wona babumseli babudlamini nonke social worker nanonke ngiyabonga Siyabonga kakhulu unikeza ukhiye wakhe Dlokofu Africa my continent, Africa my home. Ubuntu lo. Ubuntu akunawo umbala, akunayo age. Ubuntu. uNkulunkulu wadala ubuntu, wadala umuntu. Yilokho kuphela. Umsebenzi wobuntu. Usizi siqobo usizi hayi uthemba simenze lutho usizi siqobo usizi siyagugula ya Uma usenenyanga eyodwa inyanga mayisiphelile ufikile lapha eMpola yebo wayesenenyanga eyodwa uma esuka endaweni yaseMaritzburg mefika lapho uthenga umuzi lo muzi kovele wawasheka nakho konke ayenaka ayifike nakho okubhlungu kunakho konke kwenzeka lesi simo nje unabantwana bamantombazana lo esimbonayo uphi lo gqokile into white uyena omagcini bakhona abadala bavele bahamba bathi bofuna umsebenzi ethutha ezala eMpola akaze baze babonakala nanamhlanje kwenzeka yonke lento abamazi lezi ingane nje nizibonayo ezabo bavele bamshiya kanjalo nezingane kanti le inalesi simo ke le
uma wayo nje naye akanendaba nalutho. So kwathinta enhlizweni kakhulu ukuthi uhlezi nabantu manje lapha bonke abantu banezimo ezihlukile kodwa esakhe sabanzima kakhulu kwamanje meqala ethi ufuna ukushintsha ingane la isigubhu abantu avele banyinyeke bonke endlini isimo kuyisona. Angazi nami ngizokwenza njani manje mengiloko ngifika ngizobheka uNkulunkulu emuhleke evama umusa. Sengiyathola ukuthi ubaba uMsweli ul-adoptile lelia hall. Ayike ngithola inamba yakhe bese ngiyakwazi ukuthi ke angichazele ukuthi fanele ngenze kanjani ngikwenze konke ubaba uMsweli angiyalela kona ngibe sengiyofinyelela ekutheni uma nondodakazi bakwazi ukuthi bayithole indawo la. So mase beyitholile indawo bese ngithi baba uMsweli ke seku right. Ayike bese siyaxhumana nobaba Dlamini ke kusukela lapho. Engikubonga kakhulu nje ukuthi inkosi yami akazazadini ubaba Dlamini ngimhlupha ngibuza nami ngiqhutshwa isimo sokuthi isimo mahlezi kusona lapha abantu abafaniki khona abanedlize ezincane khona idresses zabo angingasho nami ukuthi mhlawumbe ngoba kunjani. So uma wakwazi ukubekezela ngibonge kakhulu uNduna baba uNduna futhi okwazi ukuthi enze umsebenzi omkhulu ukuthi makuthiwa lapha ehholo avela mthathe azomfunela indawo la memfunela indawo engahlali umuntu athi gogo uzoquba la while kusalungisa isimo sakho. Ngibonga kakhulu manje baba uNduna into ayenza ngoba uma ngangingasazi nami ngimfakaphi ngoba manje isimo sasinzima ngohlobo olumangalisayo. So ke kwaqhubeka lapho ke kanjalo ke esela ngayi ke ngakhululeka ke nami sengiphusha ubaba Dlamini ke hayi cha shemu bengimbelesela. Kodwa ke esikubonga kakhulu ukuthi uNkulunkulu bemuhle kwazi kwafika lolu suku ukuthi uma namhlanje sezolala endlini uNkulunkulu amhlelele yona. Baningi nabanye abayidingayo kodwa nje beshilo uLloyd ukuthi oyedwa nje osizakalile ukhulu kakhulu nomunye ngelinye ilanga itheni yakhe iyofika. Siyabonga kakhulu kunina nonke be department enbe ingxenye njengoba ngeke ngasho ukuthi angifuni ukubala ngegaba ngizosuke ngibhede.